Baba somandla ngiyabonga. Nathi kuyaphuma letho. Iyanyakaza. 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 Iyaphuma. Iyaphuma. Iyanyakaza. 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 Nathi iphuma. Iyanyakaza. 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 Nathi amandla. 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 Iyaphuma. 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 Yes. Ngibonga amandla wakho. I thank your power. Insebenzo engene kuyena ekhanda. Material deposited upon the sky. Ayisebenza ubusuku bonke It namhlanje. operate for the whole night today. Ngibulala I iziqalekiso. destroy the curses. Ngehlisela umoya wokuphila I phezu send the kwakhe. spirit of deliverance. Ngivula umsamo. Activate the Ngivula amaphupho wakho. activate the dreams. Ngivula impumelelo. The success. Kulo 2025. 2025. Ngivula inhlanhla phezu When the kwakho. luck is upon your life. Mavuleka iminyango Let the doors be evalekile kuwe. Mawubusiswe namhlanje. Mavuleka amaphupho Let wakho. your dreams be open. Ngistopha yonke imoya. I stop all the evil spirits. Ngehlisela umoya wamandla wesibusiso kwenu. Blessing upon you. Thank you.